uMnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uthi usaqhubeka kahle umkhankaso wokuqinisa ezokuphepha emigwaqeni yesifundazwe. Lo mkhankaso ubandakanya izivimbamgwaqo lapho kubhekwa osikhwiliphambana nobhoko emigwaqeni yesifundazwe. Ngokusho komnyango, bangaphezulu kwezinkulungwane ezimbili abashayeli asebeboshiwe selokhu kuqale lo mkhankaso. Umubheka from 15 August kuze kube manje sekuboshwa abashayeli abangaphezulu ka-2500. Lokho kuyinkomba yokuthi isandla siqinile. Uyajabula uMEC ukuthi abantu baKwaZulu-Natal bayathakasela ukuthi amaphoyisa ka-RTI avisible. Amaphoyisa ophiko lwe-RTI athi lo mkhankaso angeke ugcine ngamaholide asehlobo. Sihlezi siredi la i-RTI Parkrun, not on ngoDisemba kuphela. Bayazi nje abantu ukuthi if uza la e-RTI Parkrun kumele uzihlele, wazi ukuthi yonke into yakhe right ngoba sibopha sonke isikhathi. Abanye abashayeli batholakale ukuthi baqinise ezinkambini zikaFaro. Abanye abeneme ngokuhlolelwa uphuzo oludakayo. If you wake up in the Barbie in the morning, if you slept enough, if only I hadn't slept enough, then there wouldn't have been a reading. There wouldn't have been a reading at all. Yeah, I drank a bit too much. Yesterday was a Christmas. Come today, I'm sober, I'm going to work. I can just blow anything. I'm going to be having my nice sweet water and sugar. We're not going to allow him to drive. I don't want to drive a vehicle. I've got to live for my neighbor. Namhlanje emgwaqeni u-R102 eScottburg kuboshwe abantu abevile kwaba 5.